awupheleli ekutheni ubanikeza imali, ubakhela indlu, abanethi bahlezi kahle, nokwakha ikhaya uyalakha njengendoda nezinto ezidinga wena njengendoda. Uqala lapho ukunaka umzali, unaka odade wenu, zingane zakwenu, ukuthi kubonakala ukuthi lo noma ngathi usiyaganwa uzomnaka umfazi, ngoba uzokubona kunzima ukuthi manje sekufuna uphusha inqola uyothenga igrosa, ungazange uyiphusha inqola uthenga igrosa yasekhaya. Asibingelele bonke ababukeli emakhaya. Igama lami nguSiphewa Kahlengwa, hamba noProfessor MS Mpungose, abaningi bamazi ngejimelo zakhe sithi Isela izodlala ifilimu Mhla Womgede. Namhlanje kwi-podcast yakhe uniphathela nje intshumayelo eshisa bhe, evutha amalangabi, ehambisana nayimemezelo, ehambisana nendumiso nakho konke. Wena hlala kuleli page nje ungasuki kulona njalo kaProfessor MS Mpungose. Namhlanje indlovu kaKhuba Kawuzwe nephahla enhlokondle uzothi nje shwaqwe abe namazwi, sibe nemibuzo nathi sinayibhala ama comment section wethu ukuthi nje masikhuluma ngendoda sizokhuluma ngendoda and futhi kune event enkulu ezayo ekhuluma ngendoda. So namhlanje sizokhuluma sifuna ake sithi kusidodisa, ake sithi nje ukusenza insizwa ukuthi yini indoda, ibonakala ngani indoda, ibonakala nini ukuthi sekuyindoda, ibona kanjani indoda mase kumele ikhethe umfazi. Professor MS Mpungose, siyabingelela kunjani baba? Ngibingelele mashasha nabo bonke ababukeli bethu abasibukele abanenhlanhla ukuthi babona lo mqhafazo. Sanibonani enhla nasezantsi amagumbini nomani omhlaba, ama-province o-9 akithi eSouth Africa. Sanibonani egameni likaJesu. Prof MS Mpungose lo wezulekazi izodlala ifilimu yami Sibolile, sesiwaphuza kangaka mangaphuza uzokwenzani. Siyabonga mashasha ukuthi sibekele ishashalazi lesixoxe madoda. Amadoda amaningi wena wendlovu ayakhala ngaphandle, amanye akhethe kakhulu abafazi abaronke. Angazi noma khona nomfazi oronke, kodwa belithi bakhetha wrong, abanye bakhala bafela ngaphakathi. Kubonakala kanjani, ubona kanjani ukuthi indoda silungele kuba ukuthi singamthatha umfazi, kufanele ibe indoda manje? Okokuqala nje esingakusho noma singeke sigeqa amagula namhlanje ngoba inkulumo yethu izolokhu iqhubeka ibonakala lapha kuleli khasi. Ngingathi nje yiba indoda ungakabi indoda ukuze ube indoda. Awuphinde uphinde yiba indoda ungakabi indoda ukuze ube indoda. Isizathu esenza ngisho kanje ukuthi ngeke uqhamuke usube indoda ungazange waba indoda useyumfana noma useyinsizwa. Ivesi lesintu ke lithi ukudoda kukhulelwa. Kodwa ke indoda iyakhiwa, indoda iyafundiswa, indoda iyakhiwa, indoda ibonakala iwumfana ukuthi indoda le. Awubi indoda ukudoda, awubi indoda ngoba usuthatha umfazi usufaka iring mangabe uyinhlobo le efaka iring noma ngabe uganwa yiphi inhlobo yokuganwa, ngoba lento esikhulumayo le ayisonti, sikhuluma ngendoda. Ukuba indoda ubi indoda ungazange waqala umfana ube indoda, ubonakala ekhaya, indlela okhuliswa ngayo, indlela okukhula ngayo, ukuthi indoda le. uNkulunkulu kwenze ngamasibomuke emashasha nani babukela ukuthi indoda ibe indoda ingakabi indoda ukuze ibe indoda. Isizathu sokuthi yilesi ukuthi abanye kuyenzeka umfana ashesha hanjelwe uyise, sekumele vele avale isikhala sokubaba ukuprotect odade wabo, ukuprotect unina, ukulenza ikhaya liphile. Ngithi ke mangikhuluma kunamadoda angathi makuthiwa anikwe ichance yokuvuka ekufeni, indoda umuze kade ushiye iwakhile,
ithi mayivuka ithi yakuwo icabanga ukuthi umuzi usowadayiswa wathengwa waba abanye akusekhona emzini wayo kanti uthe hamba emhlabeni washiya indoda iyakulwela ukuthi uma kade khaya kuyizindlu zodaka uba ne-anger lento iyamprovoka ngolimi lwaphesheya ukuthi ngeke sikhulele odakeni ekhaya kusindwa ngobulongwe ekhaya kuphorishwa nasesikhathini sami kube njalo. So ukuba indoda umuntu akaqali ngoba esenonkosikazi uqala abe indoda kuye. Ukuba indoda ukuba ne-self control ngoba ngeke uqale ufunde ukuthi angingalala ama-out ukuzokuhlula uzothi ufika nje emshadweni zibe zikhala phakathi kwakho nomfazi ukuthi ukuzifundisa nje ukuthi nesikhathi esiwukuthi kufuna ngibe sekhaya singathi i-self control nokuthi uziqhenye ukuthi njengomfana la ekhaya kumele ngibone kungakalalwa ukuthi yonke into i-right ama-gate akhiyiwe makusemakhaya njengakithi impahla zonke zibuyile ziphelele umsebenzi lowo okuthi noma baba esaphila eseGoli noma eseThekwini noma eseCape Town ethi ayi anginavalo ngoba ekhaya kunendoda esho umfana ona-9 years esho umfana ona-10 years esho umfana ongakathombi nokuthomba mina ngixolela ngikhuluma nje ulimi oluzwakalayo umfana nje usemncane ongakalindi lutho kuyo kodwa uyakwazi ukubona ukuthi izinto ayihambi kahle khona into ey'thile ey'ngenzeki kahle uyakwazi nokuthi avuke ekuseni aye laphaya ayonokho ma nisaphila nilale kahle ngoba ukuba indoda uqala ukuba indoda usewumfana ukuze kusasa uzoba indoda. Angeke-ke ugeje ngoba uzobe wena ngokwakho ukhula unalama quality nale self control yokuthi wena uma ulanda umuntu ozomletha empilweni yakho singakakhulumi ngekini uletha enhloboni yomuntu ngoba wena ufundiswe kanjani. So indoda iqala ibe indoda isewumfana uyuzwe nje mayithi umzali indoda emadodeni hayi ngizela indoda anginavalo noma ngathiwa ngiyahamba emhlabeni umuzi kababa omkhulu noma umuzi kababa ngeke ufe ngoba ngizela indoda. Izenzo ke indoda ke iyakhiwa ngicela ukusho ngokuqiniseke lokho ukuthi kuwumsebenzi wethu njengobaba esikhona kunabafana abazalwa ngama-single parent ama-single parent omama noma odadewethu abangagananga umfana nje othe khula wakhula nje ebona uma wakhe ongamazi umuntu wesilisa ongakwazi ukuboniswa umuntu wesilisa asingakujabuleli ke thina esinamadodana ethu enyameni ukuthi kuphelele uma sidodisa amadodana ethu sinomthwalo ukuthi abafana abakhulela phambi kwethu sibakhe sibenze babe ngamadoda ukuze uNkulunkulu asibusise nje nangalokho ukuthi sakhele lo yamuza ukuthi umfana lapha kabe indoda umfana lapha ngoba umama kunezinto akwazi ukuyikhuluma kunezinto akwazi ukuyitshala emfaneni kodwa kunezinto angakwazi ukuyitshala okufuna zifike nomuntu wesilisa njoba masikhula mashasha sikhule singabafana seqhathwa kukhona inqwele ukhandwa indoda shaya inyoka ufundisa ukuba nesibindi yenza ukuthi gibela la ehlahleni ufundisa ukuba nesibindi yenza ukuthi ufundisa ukuba nesibindi ngoba indoda iyakhiwa ukuze ingabi linina ibe indoda ibe strong izokwazi ukufeyisana nazo zonke izinto engahle ifeyisane nazo ekukhuleni kwayo. So ke siyayakha indoda iwumfana siyakha indoda kuze kusho thina ma inenhlaza imfana wami hayi sewungathatha manje ukhulile uma khona lapho subona khona ungabakho ubuhlobo sesikwenzile esibona ukuthi umntana abantu angeke afike ahluphekele kuwe noma angeke afika jike ngoba abanye bayaganwa abafazi bahambe ziningi ke ezenza abantu bahlukane emshadweni abanye yikho ukuthi umfana akakhuliswanga umfana ukhule engakwazi ukuprotecta odade wabo abanye kulula kona lapho ukuthi umuntu wesifazane nje omnye ukhule eshaba bona odade wabo manje noma sekuthiwa uyagana kulula nje ukudedela impama kumuntu wesifazane ngoba kuye akaboni kuyihlazo namahloni ukushaya umuntu wesifazane kodwa umfana osuke ekhule kahle azikahle ukuthi udadewethu imina okumele ngimvukele futhi udadewethu akuyena lo wakwethu intombazana nje yakithi endaweni ufuna yazi ma sengihlangane nobhuti ubani ngisafe uyakhiwa umfana masikhula ke thina nobaba besifundisa indoda yakhiwa isencane thina besihamba mhlambe ngezikhathi zethu nobaba izikhathi zabo mhlambe more than 15 kilometers uhamba nentombi yeshela
ungayibhatsi ungayithinti nje ungayithinti ukhuluma ngomlomo kuphela uyitshela nje ukuthi uyayithanda angikhuluma ukudlwengula into ebingaba lihlazo bengafa abantu so ukhuluma umuntu wesifazane ufundisa ukuthi umuntu wesifazane uyahlonishwa umuntu wesifazane akakhacwa umuntu wesifazane uyathandwa umuntu wesifazane uyanakwa makuthiwa ke sikhuluma ngendoda ihloko iside singeke sigeqa amagula njengamanje kodwa nje sithi nje nansi isamari ukuthi indoda ikhandwa abadala abangaphambili ukuthi kusasa iqhenye ngabo ukuthi noma kuthiwa nginje kukhona ubhutubani kukhona ubabubani engambonga ukuthi ungenze ngaba indoda siqala ke sibuke ukuthi indoda ngiyala mina njengo Espungose ukuthi indoda izoba indoda ngoba isiganiwe ngoba ubudoda bendoda kufuna sibone kufanele bayo masikhula ke thina emakhaya mashasha nanibabukeli indoda bewuyibona ngokuthi uma sekhulile abanye bekuhlalwa nje endlini eyodwa elokishini kuthiwa ama big house noma indlu enkulu kodwa umfana uma esekhulile uqale manje besethi baba noma mama ngicela ukuthi ngibe nomkhukhanyana wami lapha emva kwendlu i-backroom noma ngicela ukwakha ngoba ngeke umfana akhe umuzi engazange akhe indlu yakhe emva kwendlu ekhaya njalo sengisho naselokishini ngoba ngifuna isicashe ngoba sikhuluma nabantu labahlala emalokishini bahlala emakhaya ke umfana ubethi mase eqala ekhula akhe okuthiwa ilawu indlu yakhe useyaphuma kwagogo ngoba kwagogo benilala nonke nje nabafana namantombazane nabazali kodwa umfana mase ekhulile ebese eqala ethi ayi sengifuna ukwakha ilawu mashasha ilawu umbukeli ilona simenza ukuthi uzoba nomuzi ngoba ngeke ube nomuzi ungazange ube ngeke ube nomuzi ungazange ube nomkhukhu wakho lapha ngemuva ukuthi usibanibani osenendlu yakhe ingaphandle ukuze makufika abangani bakho uyaqala ube nomuzi ngaphakathi emzini ube nomuzi emzini ukuze sibone ukuthi ayi umuze ngawakha sibone ngokuthi la ekhaya ube nayo indlu yakho ngaphakathi ekhaya kusho ukuthi ukuba nendlu yakho ngaphakathi ekhaya kusho ukuthi uzoba indoda ezoba nomuzi wayo ngoba ngeke uqale kunzima uqala sewakhi kwakho ungazange ube nekwakho kodwa kini ukuthi lendlu le uyiqale wena phansi walekelelwa kwemulekelelo indlela ukufunda ukuthi ngizoba indoda kanjani mase senginomzi wami. Number 2 indoda silindele ukuthi siyibone ukuthi lensiza umisi isebenza noma itoha isebenza noma kuthiwa umsebenzi awunane ufike ephetheni ekhaya ngoba ngiyaphika ngeke uqale angifuni ukuthi ukondla ngoba lokondla ngihlale ngikhuluma ngakho ngoba sengathi ngayiphikisa ngeke uqale unake abazali bakho noma usupport abazali bakho noma appreciate abazali bakho ngokuthi uhluleke ukwenza kubazali bakho ukuthi angifike ngiphethe plastic uma khona itohe ngilibambile angingene esitolo ngingaqhamuki nje ngilengisa izandla uqala lapho ukunaka umzali unaka odade wenu zingane zakwenu ukuthi kubonakala ukuthi oh lo noma ngathi usiyaganwa uzomnaka umfazi ngoba uzokubona kunzima ukuthi manje sekufuna uphusha inqola uyothenga igrosa ungazange uyiphusha inqola uthenga igrosa yasekhaya uqala ukunaka ekhaya uveza ubudoda bakho ukuthi uyinsizwa uyindoda kusasa sewungawakho umuzi kubonakala onke ama qualities ukuthi cha lo muntu mathi usiyagwana uyokwazi ukumthatha nokumnaka nokubatha umntana omuntu ngoba simbonela ekhaya. Size sibone nje abanye omama mhlawumbe ngenxa ungakhuli ezengene umona akasafuni ingane yakhe iganwe ukuthi usemoshakele ngesilungu bathi spoiled ubonela umfana indlela enze ngayo emnaka enza vele bekumela kwenze ngoba njoba ngenza nje kuma ngithengela umama izinto ngithengela umama ukudla ngithengela umama impahla ngimenza umama be right kahle ngirehezela ukuthi kumngani ngizokwenza njalo ngiyapractice ngamanye amanzi ngiyazivocavoca ngolimi lwethu lesintu ngizivocavoca lithi elami ekhaya ngizokwazi ukuliphatha ngoba ngeke ngiphathe ikhaya lami nihlulekile ukuphatha ikhaya lakwethu. Lo muntu mashasha engizohlangana naye sihlangane namazinyawo 32 ngenza umzekelo lo bengiseswini sakhe kodwa ngihluleke nje nokumthengela isinkwa ngihluleka ukumthengela i-braai pack sengizothengela umuntu nje sitholane singazani yabo kuningi ongenzeka
ngiyibona ukuthi uzongichutha ngoba angizange ngikuzwe ngikubone kubalekile ukunaka umuntu wesifazane okungaba umama noma ongaba ugogo noma ongaba udade wethu. So ke ngithi zinsizwa zami asiqale sibe ngamadoda singakabi ngamadoda kuze sibe ngamadoda. Wayibeka wena weNdlovu, wayibeka Ndlovu kaKhuba, wayibeka abafowethu. Angeke sawageqa amagula onke khona la. Ukulandelela sizosho ukuthi uKhuba uGawuzi uzobe kuphi nini kuyo ngamadoda. Kukhona esiniphathe khona ekugcineni kwale video uzothola ukuthi uzobe kuphi nini kwenziwani. Kodwa kuyo ngawa amadoda le. Make sure ukuthi kule post esoyifaka egcineni lapha kwale video uzobona ukuthi nimenywa kuphi bafowethu. Ngicela masibuya la eTolo. Emva kwale ngoma esoyidlala njengamanje ngifuna uKhuba usize kule portion kunale portion le abantu besifazana abaningi abakhala ngayo bazi ukuthi amadoda esikhathi samanje azi ukuthi mayenemali afuhleke umuntu wesifazana ngemali uphelile ubudoda bakhe athi umuntu wesifazana ngikwenzela konke yini oyifunayo kimi imali ngiyamnikeza kodwa akakwazi nje ukuxhuma idlubhu le akakwazi nje ukubamba isipedi. Manje akushoda ukuthini ufonele hey awuzongifakela unoplanga and uplanga uza la. Ngicela masibuye eTolo Khuba ukuchaza ukuthi engabe imali iyakuphelelisa yini ubudoda bomuntu wesilisa umuntu wesifazane sizothi nqaba uMashaka. Ngicela ukuthi emva kwale ngoma ethi Mighty Richard Voices featuring Siphehleme ethi Bonyamezela sibuye eTolo. Bye bye, siyabuya. We love you. Thank you. Siphinde-ke sibonge babukele emakhaya igama lami uSiphewa Kahlengwa hamba noProfessor MS Pungo sewezwi legazi izodlala ifilimu Mhlaba Umgede. Ziningi kakhulu iy'ntshumayelo zakhe nizazi ko-YouTube na-Facebook page wakhe yonke social platforms yakhe uProf MS Mpungose. Khuba sesibuyile wena weNdlovu. Yes, ngiyabonga Mashasha nababukeli siyabonga siyabingelela emakhaya nabo bonke abanenhlanhla usibuka kulo mqhafazo. Yeah, awuke usipheka umbuzo ukuthi engabe ubudoda buyapheleliswa yini imali kumuntu wesifazane ukuthi mawusu nemali ngizomenzela yonke into yini bayifunayo kimi ngoba ayikho into engayenzi kuyena. Oh yes, cha ngiyabonga Mashasha ngoba le oyibuzayo manje ijule kakhulu ukuba indoda kufana nokuthi uposa imali nje bese uthi uyindoda kodwa ukudoda impilo ukudoda impilo umuntu wesilisa impilo. Zikhona izinto okufuna noma ngabe unemali uma ufikile ekhaya noma uhlele ekhaya umngakho nabantu abakho ngithi muyindoda uthisha soke lokhu uhlala ufaka izandla emaphaketheni uhlala ufaka isudu uhlale uwashele imoto uthatha imoto uphuma uhamba uthi ngoba ubanike yonke into la ekhaya kusho ukuthi udoda ayilobo no uhlalelwe usuke uhlalele umsebenzi ukuthi yakha laba abafana khona izinto okufuna uzenze Mashasha nawe mbukeli ube isibonelo ebafaneni bakho ukuthi mabona sebekhula yini elindeleke kubo ekuphatheni amakhosikazi abo nasekukhuliseni abantwana. So mawuyindoda akupheleli ekutheni ubanikeza imali ubakhela indlu abanethi bahlezi kahle nokwakha ikhaya uyalakha njengendoda nezinto ezidinga wena njengendoda. Akukhona izinto ongafuneki kuze kuqashwe abantu beqashwe wena ukhona uyindoda sekushe igroup ucatweni ugesi uhambile kanti kushe nje igroup bekufuna
ukhiphe igroup mayingekho ongayifaka uhambe uyothenga enye nasekhaya nje nasekucheck nje njengendoda kuba indoda kuwumsebenzi wakho uma indoda uthi bona phela njengobaba before thina silale la ekhaya uma nje indoda emakhaya noma kusesilungwini wena ufuna uzungeze iceke lokho bonke zonke izinto bazivalekile njengendoda njengenhloko njengenkosi ekhaya ukuze uma kukhona into ethi khwasha sekufuna ukuthi ayikunobugebengu obukhona lo muntu ungenephi so umsebenzi wendoda awubonakala ekhaya uthando ukukhulisa abantwana uhlala nabantu abayo ibafundise ibakhe iveze ukuthi indoda ibaluleke ngani yizo zonke izinto ezifuneka lezo endodeni ingadi yakho khona okufuna uyenza nje wena ngoba ufundisa njalo abafana hayi ngoba ungenayo imali hayi ukuthi sekufuna kuyabe kancane ukhipha imali ukhokhela umalume lo lapha ukuthi akazokulungisela ingadi nento nje encane sekufuna ukuthi malume yenza ukuthi izinto khona sizokufuna nje njengendoda ezilithuluzi lakho nje njengendoda ukuthi kufuneka uzazi inkinga enkulu esikhuluma ngayo soyixoxa kodwa uyazi khona amadoda angakwazi nokushintsha ithayi lemoto uma ephatshelwe imoto akazi engavele emese ngathi umama khona umama ngisho-ke abazifundisa ukuthi ngoba ngingedwa ame-single parent angifundi ukuthi ma imoto iphantshile isondo ngishintsha kanjani ngoba ngizoze ngidlala igebengu khona amadoda angakwazi ukwenza lokho ngoba uvele wacathi imali yikho konke imali ayisiko nakonke kodwa izinto eziningi kufuna uzazi uzenze njengendoda uqine nje uma uyindoda ukwazi ukuzenzela izinto njengendoda so ubudoda buyindaba ende esingayichaza isikhathi eside kodwa nje besibukela ukuthi akube khona izinto ofundisa ngazo ezibizwa ngama-practical thina nje sikhulele emakhaya ubungeke uqhamuka usothi bafana sengani abafana bekufuna umfana ahlale ngapha akubambele noma ekubuka ubambe ithunga ngamadolo usenkomo noma umfundisi ukuthi inkomo usemwa kanjani makuthiwa kuyasemwa ubudoda lokho ngoba khona izinto engafuni isikole engafuni imali kodwa efuna wena njengendoda ukuthi uzenze ufake isikole kulabo abantu abakhulayo bezemva kwakho ukuthi kuze babe right bangenze njani ubudoda akakugcini lapho kuyenzeka omunye uzela amantombazana uzokuthi mina ngizela amantombazana khanda lamantombazana abe ngamadoda ngoba khona izinto okungafanele kwawona lokhu ebizobhuti base next door ezingenziwa ngobulili ezenziwa nje ngezandla ukuthi intombazane kufuna nje iqine ikwazi ukwenza ukuthi ngoba ubaba uyifundisile ukuthi uyabona ke njoba ngihamba ngingahlali nani angifuni nihlupheke igroup ishintshwa kanje ukuthi kwenziwa kanje kupendwa kanje akuyona indoda ingenamathuluzi akuyona indoda ingena-overall akuyona indoda ingenanduka akuyona indoda ingenesagila isagila lesi saziyo-ke nesagila lesi sasentshonalanga so-ke ngiqonda ukuthi indoda kufuna ibe nalo lonke ithuluzi lokho ukuthi yindoda ukuze yazi ukuthi umndeni wayo wethembele kuye ingakho makuthiwa kukhona umuntu ongena neyivalo kufuneka zonke iy'ngane zakho mashasha nonkosikazi babaleke babambelele kuye ngemuva ngoba sebememva kwibhubesi elizokwazi uba-protecta uma kuyindoda zonke lezi zinto zingekho ekusuke kuyindoda engeyona indoda angazi soyibiza sithi yini kodwa-ke sizobe sikhuluma siwakha amadoda ukuthi indoda iqala nini ukuba indoda ukuze kusasa ibe indoda engeke ichithekele umuzi engeke ingabi nomuzi kwawona nje ukwakha uthanda izinto ezinhle ukuthi nje uyiqhenye ube nephupho ungabi umuntu ohlulekayo nomuntu nje oyinqumelayo ukuthi ngifuna ukwenza 1 no 2 no 3 empilweni angifuni ukudlulwa abanye abafana ngifuna ukuzenza nje izinto angifuni ukuba yisehluleke ngifuna umuntu onqobayo nophumelelayo amandla endoda Nizwile-ke babukeli ngithandelena ethi indoda ibe nezinto zayo indoda engashaya inyoka ngobhoqo indoda engaqaqi iskru isiqaqe ngomese ayibe nezinto zayo indoda khomza indoda mawufika ekhaya nje unethuluzi lakhe lonke konke ngiyithanda leshiye wona wendlovu ethe sizobe sikhuluma ngavele ngayifaka ipeni ebomvu sizobe sikhuluma ngikhuluma ukuphi awuyipedari yakho baningi ababukela lapha emakhaya sebeyibuza ukuthi sengifuna ukuya manje ukuphi le ndoda sengiyaphinda-ke laphana-ke siyobe sihluka udlu bekhasini lapha eJohannesburg lapha e-Alexandra London Road Lombardy West next to Zenzeleni Primary School GNF Auditorium uBishop Endinhlaba usibizile kunembizo yamadoda nabafana
masithi indoda sikhuluma kusukela ku5 years kuya phezulu father and sons sizobe lapho sizocija abafana sizocija nawo amadoda ngoba abanye baganwe bengazilutho nje so angizugeqa amagula mhla ka1 ku-August ngo10 ekuseni ngendlela kuzobe kugcwele ngayo ngathi abantu ke abaphuthume umuntu azobamba isithi yakhe kungenwa mahala sizokwakha nje indoda abanye banodlame bashaya abasifazane abanye banodlame bashaya abantu abaphilisana nabebudlelwaneni babo nje abantu abazobashada kusasa ngoba isizathu abaqeqeshwanga ukuthi umuntu wesifazana akabekwe isandla kahlukunyezwe so lapha siyobe sisuka nomfana phansi size simbeke ebudodeni size simbeke ebunomzane size simbeke ebukhehleni ukuthi umuntu wenze njani uzabe indoda uNkulunkulu angeka isole ngayo yingakho lithi izwi lenkosi indoda ehlakaniphile iyakha indlu yayo phezu kwedwala ukuze makufika ikhukhula nemoya indlu yayingawi kodwa indoda eyisula yakhela phezu kwehlabathi siyobe sikhuluma ngezinto like ingathi sithi kusenkwalini sibaza abafana mangikhuluma ngabafana khona abafana abanye banganga wamashasha ngithi ningabafana ukuthi nikaniwe abafana sobe sibaza abafana ukuthi awukwazi kumkakho uthi hey wena uthi yiloya ya uthi hela kunendlela okhuluma ngayo nomuntu wesifazane ukuze ahlonipheke azizwe engalahlekelwa isithunzi ukuthi cha umyeni wami mayingibiza futhi uzwazi ukuthi indlela osukubiza ngayo umkakho umbiza nje isinoma kanjani sengathi ubiza igele eliklinayo nalo kuyicala nangokahulumeni nokwesintu ukuthi ulibize nje ukuthi ngoba uyamholela bese umthatha amahlapha number 1 ufundisa abafana bakho laba abazogana ukuthi umuntu osuke egande unkosikazi umbize isinoma kanjani lesikhathi uthi inkosikazi mngami sithandwa sami Ndlunkulu abafana bakho bayeza uthi ubaba ubiza umama kanje shothi nami mangikhula kuningi angengeqa amagula kodwa ngithi mina woza lapha mhla ka1 August Lombardy West eGNF Auditorium Bishop Endintapo uhlelela imbizo enkulu kuzobe kungewuye yedwa izikhulumi ziyobe ziningi kodwa izikhulumi engizozikha nje phezulu ozoyibona na kwiposter sinenkosi uChief Mtoto izobe ikhona omunye wezikhulumi ezikuyipanel bese siphinde sibe no uDr Elijah Mathwangani abaningi bayamazi indoda ehamba umhlaba wonke eluleka amakhosi yaluleka noma engameni izobe ingxenye bese kuba Prof MS Pumase weziwekazi kube ubaba uDr Endinhlapho kuyena ozobe ehostile ozobe evula indlela ehlahlela yonke into ukuthi indoda iphila kanjani ephathwa kanjani wonke amadoda siwamemile aweze nabafana bawo omama abathumela abafana babo beze lapha enkonzweni egameni kaJesu 10 o'clock iyaqala inkonzo bangaphude kungenwa mahala imbiza imbeleke bafowethu asihlangane khona lapha eLombardy West lapha eAlexandra eGauteng nabaphethelo noma ngabe usuka eKZN noma usuka eMpumalanga noma usuka kuphi uyamenya ungasali nangephutha bafowethu bazalwana izinsizwa zangakithi zinkabe zangakithi ngithi ayihlangane khona lapha eLombardy West asingabashiyi mashasha sinezinsizwa sinamadoda sinabafana basemahostel indawo yakithi lapha eGauteng inenhlanga ayisonti lenkonzo ayisonti lenkonzo yimbizo ayisonti lenkonzo sakha amadoda ngoba uma singayenzi beyisonto siyoba nenkinga ukuthi siyobizwa ngabantu sekwenzeka inkinga kubantu abangahambi isonto sakha nje indoda ukuthi indoda kufuna iphile kanjani nomndeni wabo sithi insizwa lapha ehlanzeni nobaba nabafana abeze kobuya futhi ngingabala ngithi inkosi Tuha lonke amahostela zinduna siyamema abazoba nenhlanhla abeze bezothamela lapha ukuthi ikhaya lakhiwa kanjani insizwa yenze njani insizwa ikhula kanjani umndeni wayo uphatha kanjani 1 August ihlangana lapha eLombardy West next to Zenzeleni Primary School 10 o'clock uBishop Bab Endinhlapho we-God Never Fail GNF usigegede samathole usibizile sonke ukuthi madoda ayiphelele khona ayihlangane khona siyabonga